sure mfethu. Khamba kahle mfethu. Hayi ngihlala phansi. Khamba kahle. Oy. Yeah mfethu. Nje, mfethu, awasipana la. Yeah, mfethu yabona mfethu phezu kwebeat. Hayi ngiyayizi yasho. Yazi mfethu bengidinga usizo lakho la mfethu. Sizolama. Yeah. Awuze nendawo mfethu. Manje ya network yabo mfethu. Tech nje bese ngihlanganisile. Nami ngicanga ukuthi ngizoyirekhoda. Okay, ngiphethe nini ngizoyirekhoda? Ngiphethe ivesi. Yeah, ngiphethe ivesi. Uphethe imali? Imali. Bese anginayo imali mfethu. Ngiyakwazi ukurekhoda ngaphethe imali mfethu. Mfethu ngiyacela mfethu ngeke kuphoxe mfethu uzobona nami ngizokudala iqiniso. Yabona istudio sakho mfethu ngagcina sekwenzeka izimanga mfethu ngiyacela mfethu. Soze iqiniso. Yeah. Okay, kulungile mfethu. Asizame. Yeah, mfethu. Hawu. Sini. Ibhithi? Ngithaza anginayo ibhithi. Hayi mfethu. Urekhoda mahhala phese na beats futhi. Hayi ngeke. Mfethu ngizama ngala ngakho mfethu ngeke kuphoxe nje kade ngishilo mfethu. Ngeke ngishupha njenganawe. Kulungile ke mfethu sibhekele. Imawuhla showcase ayona rights i-rights le uhlala phezulu kwayo ifoni yakho uhlala ake awungene ebhithini mfethu. Angene ebhithini. Ungisathi ucingise kancane. Okay. Ungisathi. Ya. Ngidla imali. Mina ngiyangina imali. Nginika uproduce 1000. Ngiphatha amadola. Ngidla imali eningi. Yeah. Akekho wangifica. Khamba ngeLamborghini. Ngichethe 1000 parts. Yeah. Vele ngemali. Mina billion cases. Parts of peaches. A piece. Stick a piece. Imali. Yeah. Parts imali nekenge yami. Parts imali. Senithilo. Yeah, showcase mfethu. Ungizwise. Okay. Ngidla imali. Mina showcase mfethu nginja boy nginja. Sawunika uproduce 1000, flip 1000. Into ezala hamba la futhi. Mfethu. Hamba. Ingoma manje before. Ingoma le hamba la ndoda. Itrek yami mfethu. Hamba. Ayi. Mfethu. Usamile ndoda. Imali. Yeah. Phatha imali. Senithilo.